Sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethu lusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokusokhela naze ezinohlonze emini nje. It is a matter of public record that South Africa enjoys close relations with Hamas. Eloko Israel lenza izethulo ngaphambi kwamajaji enkantolo yezobulungiswa yamazwe omhlaba namhlanje The Hague Netherlands esicelweni esifakwe iNingizimu Afrika sokuphoqa leli yazwe ukuba liyeke ukuhlaselwa ePalestina. MK is threatening them beyond. ANC is threatened by MK. They know what they're capable of. Know what President Zuma is capable of. Even the people know President Zuma. Iqembu lezombusazwe lisha umkhonto wesizwe lithi isinyathelo se-ANC sokunikela enkantolo ukuyophosela inselelo uphawu lwaleli qembu simzamo nje yokulesabisa. When you see only the result, it's true, but I know what we are working to. Bafana evaleliswe ngesidlo sasekuseni ehotela lasesikhumulweni sezindiza i-OR Tambo International eKempton Park ngaphambi kokubamba iqhaza emqhudelwaneni we-AFCON e-Ivory Coast. Izwe lakwa-Israel seliqalile ukwenza izethulo zalo zokuziphendulela odabeni olufakwe uhulumeni waseNingizimu Afrika enkantolo ebhekele ezobulungiswa emhlabeni The Hague kwelase-Netherlands. INingizimu Afrika ifuna ukuthi kuphoqelwa kwa-Israel ngokuthi lingaqhubeki nokuhlasela eGaza empini esiyedlule emhlabeni nezinkulungwane zabantu. Umeluleki wezomthetho ehhovisi lomnyango wezangaphandle kuhulumeni welaka wa-Israel uDkt Tal Becker uthi izethulo ezenziwe yithimba likahulumeni waseNingizimu Afrika esigcawini senkantolo yomhlaba azinawo amaphuzu ayiqiniso ngesimo salokho okwenzeka eGaza. South Africa purports to come to this court in the lofty position of a guardian of the interest of humanity. But in delegitimizing Israel's 75-year existence in its opening presentation yesterday, that broad commitment to humanity rang hollow. Uphinde wagxeka elaseNingizimu Afrika ngokuthi libuka nganxanye kuphela isimo sodaba lwempi ngenxa yokuthi linobudlelwane obude neqembu leHamas. It is a matter of public record that South Africa enjoys close relations with Hamas, despite its formal recognition as a terrorist organization by numerous states across the world. These relations have continued unabated even after the October 7th atrocities. South Africa has long hosted and celebrated its ties with Hamas figures. Usolwazi uMalcolm Shaw oyingxenye yethimba labameli bakwa-Israel uchaze isicelo esifakwe enkantolo yezomhlaba yiNingizimu Afrika njengesibonakala sinhlanhlatha futhi asinasisekelo esiqinile ngalokho esiqukethe ngamaphuzu azwakalayo. South Africa casts its net widely. In its application, it uses the word context many times. In particular, it declares that it is important to place the acts of genocide in the broader context of Israel's conduct towards the Palestinians during its 75-year-long apartheid. Ziyaqhubeka eThe Hague izethulo zezwe lakwa-Israel. Kusenjalo umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi elakuleli alibekile phansi ekuvikeleni abantu basePalestina ekuhlaselweni izwe lakwa-Israel. Ithimba labameli baseNingizimu Afrika lethule izathu ezenzela kuleli linqume ukufinyelela enkantolo mayelana nokubulawa kwabantu basePalestina. uRamaphosa uthi elakuleli liyohlalela isohlangothini labantu. I never felt as proud as seeing Ronald Lamula, a son of this province, standing there in that court introducing our case. Bathi abanye, the Palestinians who were there felt, and many of them cried, because they have a sense that South Africa is possibly the only country that is standing by them through these trials and tribulations.
Umengameli we-ANC utshela amalungu e-ANC ukuthi isizathu sokuya enkantolo ebhekele zobulungiswa emhlabeni ukukhombisa ukweseka izwe lasePalestina njengoba licindezelwe nje. Senze njalo ngoba sibona into embi enzeka phaya eGaza kubulawa ama-Palestinians. Owengameli ANC unxusa amalunga alo leli qembu ukuba abesohlangothini lwabantu abacindezelwe. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nomhlelo wezindaba zezombusazwe lapha e-SABC uSophie Mkwena ose-The Hague eNetherlands. Sophie, asikwamukele indabeni zesiZulu. Sicela ukuthi usichazele ukuthi lithini lakwa-Israel njengoba belenza izethulo ngaphambi kwenkantolo. Njengoba besilindile i-Israel isiyagcizelela ekuthini iyasiphendulela ngoba uma ukhumbula nge-7 zaka-October 2023 enyakeni lona odlule iHamas yahlasela indawo lapho kunabakhi abaningi base-Israel nabanye amazwe ngakho-ke kwabulala abantu abayi-1200 ukuya nge-Israel ngakho-ke bathi bayaziphindisela. Into yesibili bathi angeke bamise ngokuhlasela indawo leya yaseGaza ngoba bafuna ukuthi benze ukuthi iHamas ingabi namandla ukuthi iphinde iyenze lesehlakalo eyasenza ngaleso sikhathi behlasela leya ndawo lapho hlala khona kusho nabantu abanye ababuya kwamanye amazwe njengoba ukhumbula ukuthi kwakukhona i-concert lapho abantu abatsha kakhulu bebesendaweni lapho babezijabulisa khona. Enye into abayigcizelelayo ukuthi iNingizimu Afrika ithatha uhlangothi ngoba kule simemezelo sabo bazama ukuthi bavikele iHamas noma sazi ukuthi iNingizimu Afrika ishulo ukuthi iHamas ayinambuso, iHamas is not a state. Bona into abayizelela iNingizimu Afrika ukuthi kube nokuthi kwenza ukuthi abantwana abomame nabantu nje abaphilayo lapha eGaza okungebona abantu abaphethe iHamas bangabulali njengoba sazi ukuthi sekufe abantu more than 20,000 abantu lapho uningi babo abantu kakhulu ingane nabomama ngakho-ke ungeke usho ukuthi ingane nabomama iHamas manje-ke Israel ivele yagcizelela ukuthi yona iyaziphendulela. Omunye umbuzo obuzwayo abantu abazumthetho ukuthi uma uziphendulela fanele ukuziphendulela kulabo bantu abakuzwise ubuhlungu ngakho-ke iHamas masibheka imibonakaliso ebonwayo kubamona kude uyabona ukuthi asikaboni kahle la kusekhona la ungathi kulabantu asebafile abayi-20,000 nangempela iHamas sibona nje ukuthi abantu nje nomame nengane abantu abangakwazi ukuzifundisela nokuthi mhlawumbe bayenze ukuthi bazivikele ngakho-ke enye into manje baze badlala futhi nemibonakaliso leyo eyathathwa nesikhathi sehlakalo senzeka nge-7 zaka-October. Le video-ke mina ngeke ngayibona ngeke ngabizwa i-embassy yase-Israel lapha eNingizimu Afrika basitshengisa le video. Ngakho-ke into ezikhona kulezo video izinto esizaziyo bezigcwele ku-social media lezi ezinye zathathwa iHamas ngokwayo yazifaka ku-social media ezinye zathathwa i-military yase-Israel yazinikeza intatheli ngakho-ke njengoba size sasho ekuqaleni ukuthi bazobuyisa le mibonakaliso noma lama-video bavele bayenza njalo ukuzama ukugcizelela ukutshengisa umhlaba ukuthi isehlakalo leso sasisibi kangakanani. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho kuwena Sophie. Loyo-ke benguSophie Mkwena ongumhlelo wendaba zezombusazwe e-SABC esibikela bukhoma ese-Netherlands. Sihlabele phambili. Iqembu umkhonto wesizwe lithi isinyathelo se-ANC sokunikela enkantolo kuyophosela inselele uphawu laleli qembu siyimzamo nje yokulesabisa lokhu ukuze emva kokuthi unobhala jikelele we-ANC ufikile embalula efaka amaphepha enkantolo ezokhetho lapha ekhala khona ngokuthi uphawu lwe-MK lufana ncamashini lombutho wezempi we-ANC umkhonto wesizwe.
Over and above that, we have taken steps. We are challenging this legally because that is our asset. Nomdonsiswano phakathi kwe-ANC kanye neqembu umkhonto wesizwe nobhala jikelele we-ANC ukholwa ukuthi uphawu lwaleli qembu elisha i-MK lungase lidide abavoti ngesikhathi sokhetho. Awumusha neze umdonsiswano ofuzelo nakwazise ANC yake yasola i-African Independent Congress ngokusebenzisa imibala yayo nokukhetha igama elehluke kancane nje kwele ANC. Kepha-ke iqembu umkhonto wesizwe lithi ANC inedwedwe ngokusungulwa kwaleli qembu. MK is threatening them beyond. ANC is threatened by MK. They know what they're capable of. They know what President Zuma is capable of. Even the people know President Zuma. That's the biggest issue that they've got. If President Zuma was not campaigning for MK, I want to ask a question. Would they still be taking us to court? Would they still be challenging it? No, it's because, you know why? At the time when MK was being registered, they didn't at any point have an iota of a clue or any sense that President Zuma would be campaigning for MK. Kusenjalo ANC ithi owabe engumengameli uJacob Zuma uzihlukanise ngokwakhe naleli qembu. Lokho kuza nje uZuma umatasatasa ungena uyaphuma ezindaweni ezahlukene kulelizwe uzama ukuligayela ivoti leli qembu elisha iMK. He's as good as gone. He's decampaigning the party. He's attacking the leadership of the party. He's blaming all the things that himself he was overseeing that were challenges our government face on the ANC. So that's what he's doing at the present moment. So he's gone. Umkhonto wesizwe ukholwa ukuthi lizoyilahla icala i-ANC enkantolo yezokhetho. Umnyango ozokubusa ngokubambisana kwaZulu-Natal uthi uxoxisana nomnyango wezamanzi nenhlanzeko kuzwelonke ukuba ungenelele ngokusheshsha enkingeni ezikhukhula eMnambithi. Lokhu kulandela ukuthi le ndawo iphinde yahlaselwa ezinye izikhukhula kuleli sonto. Ihlandla lesibili lemvula enamandla liphinde lagasela ezinye izingxenye zeKwaZulu-Natal. Lokhu kwenzeka nje emva kwamasonto amabili kube nezikhukhula ezidlule nemphefumulo engama-25. Inkaba yedolobha laseMnambithi kahlamezeke kakhulu. Osomabhizinisi bathi lezi zikhukhula ezilokhu ziqhubekile ziphazamisa ukusebenza kwamabhizinisi abo. We lose about more than, on my side, more than about, let's say, some couple millions. So there's nothing to sell right now. I'll lose anything. We're cleaning now, and then we're going to start again to buying the stock. Njengoba sekuqaliwe ukukhucululwa umonakalo, abaningi babala izindleko abasazobhekana nazo. We have outstanding funerals that we are supposed to conduct, but we cannot just go because everything has been flooded. As you can see here, the office, most of the things has been destroyed. We are trying to clean up because this water was coming in a mass volume. Imvula yangomsombuluko yaholela ekutheni ikhishwe abantu abangaphezulu kwekhulu emakhaya abo. IsiZulu zithi zakwazi ukuthatha izimpahla ezimbalwa nje kuphela ngaphambi kokuba amakhaya azo egugulwe amanzi. Siluze izinto zethu eziningi ezindlini, silungize amafoni, ama-ID, ukudla, impahla zengane zesikole, asinalo ukuthi ngokugqoka, and then besicela kahle kahle nekhansela ngathi ngayingenelela into lena ukuthi silibone sikhulume nalo lithakhele imixhaso. Inhlangano ezingenza inzuzo iRed Cross kanye neAlimdad ziyaqhubeka nokulekelela izisulu ngezongibatha kanye nokudla. Mbukeli sathi iqhu etolo kanti masibuya sizokuphathela udaba oluthi in total the city will be spending about 196 million specifically on professional fees as well as the construction costs. Imeya yomkhandlu edolobha iGoli ukwabelo kwamanda uthi seqale ngokusemthethweni ukulungiswa komgwaqo okwaqhuma kuwo igesi nyakenye ulileni ngoyi obeziwa ngoBree Street. Sikubingelele sikwamukele mbukeli uma ngabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi Israel lenza izethulo ngaphambi kwamajaji enkantolo ezobulungiswa yamazwe omhlaba namhlanje The Hague eNetherlands esicelweni esifakwe iNingizimu Afrika sokuphoqa leli yazwe ukuba liye kuhlaselwa ePalestina.
Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Unobhala jikelele we-ANC ufikile eMbalula uhole imashi yokugqugquzela nokubuyisa ukuphepha emgwaqeni yaseBarberton eMpumalanga. Imashi yokubuyisa ukuphepha nethemba eBarberton. Le ndawo siyaziwa ngezigameko zobugebengu kanti amacala okubulala abikwa kuyo ayanda. Lezi zakhamuzi ezithukuthele zithi sezifuna ukwazi ukuhamba lapha ngaphandle kokwesaba ngisho ebusuku. Mostly people at night are being killed, shot by unknown people that are not from here in Umchindi. Umbalula ohambe nalezi zakhamuzi wazinxenxa ukuba zisebenzisane. The people themselves must own the streets, and the people themselves must liberate themselves, working in partnership with organs of government like the police to fight back crime. Umbalula unethemba lokuthi ANC izokwenza kahle okhethweni lalonyaka. We are committed to self-correct, and that is why all the things we committed to the people will do, which we said as the ANC at some point we did veer away from the path that we were following as a movement. We are going back, and therefore we will self-correct. Ubuholi be-ANC buzohambela indawo ezehlukene kulesifundazwe ngaphambi komcimbi wangomgqibelo. Kudutshulwe kwabulawa osomatekisi abathathu ePort St Johns eEastern Cape. Kusolakala ukuthi abalisa abangaziwa abadune itekisi bathumba umshayeli kanye nomsizi wakhe babaphoqa ukuthi bakhombe omunye wabanikazi bamatekisi basebembulala. Kuqhuba unxunguphalo phakathi kwabakhweli kummandla wasePort St Johns eMpuma Koloni okukuza emveni kokuba umbutho notaxi Border Taxi Alliance kungenoncedo bejongene nezikhondo zamehlo. Kusuleke abantu abathathu kwaze kwantunywa ngomlilo iitaxi ezintathu kulo mmandla. Abantu ababini babulawa ngendlela engenalusini kuquka nomnikazi wetaxi odutyulwe phezu kwebhlorho umzimvubu. Kungoku nje imeko imaxongo. Port St Johns Taxi Industry sishumali noma babekhona uxolo kuyo yonke lento eyenzekayo. Uthethwe xa ukhona ingxaki kungabi khona izokwenza into yoba kuphalale igazi. Abakhweli boyikisela ubomi babo yaye bacela kube khona ungenelela ngokukhawulezileyo. Siseshoked asimandelwanga isiphethe kakubi kakhulu uba ukuhlala unexhala lobukhwele eTaxini even ngoku abekho abanantsika. Akukho bantu ePort St Johns. Sinoloyiko loba singachaphazeleka nathi. Sicela uhulumeni enze noba kanjani ngendlela abona ngayo ngathi singancedakala nathi kodwa siphephe ekugqibeleni. Isebe lezothutho eMpuma Koloni livakase unxunguphala ngale meko. Kambe ke ukwaqokelela iqhiza labantu besebe lezothutho ukuya kuzama ukukhangela isisombululo esisiso kwimpixano ethe yakhokelela ekubulaweni kwabantu kulamandla. Amapolisa atyala kuzo zonke indawo zasebusikisiki nasePort St Johns uqinisekisa ukuba kukho unzinzo kulo mmandla. Ndinkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC ePort St Johns. Sithanda ukuxolisa abasheshe bazwele ngalombiko olandelayo. Ezinye izakhamuzi emkomeni ebuhlokwa eLimpopo zithi sezilalo benyoni emva kokuthi kutholakale isidumbu sentombazane eneminyaka eyi-18 ubudala. Isidumbu sikaMujaji Thoka ebese sonakele sitholakale silahliwe endlini engasebenzi. Amalungu omphakathi athi ukuthela kanunwabu acela amaphoyisa ukubaqinisa uphenyo lwawo. Umphakathi usashaqekile ngokubulawa ngesihluku komfundi ka-grade 10 uMujaji Thoka. I was disturbed because we found a body of a person who, with some of the body parts missing. There was no head, even the hands were not there, and even some of the parts that I can't even imagine, they were not there. Uthi abasaphephile akusikho kokuqala lokhu kwenzeka. Uthi sebeyasaba njengoba bezibona bethathwa njengezilwane. Umndeni wakhe usakhungathekile. Uthi umshana wakhe ube nenhliziyo enhle, bebe nethemba elikhulu ngaye. Uthi kusasa lakhe belizoqhakaza kanti ubezolekelela umndeni. Uthi indlela abulwe ngayo ibazwisa ubuhlungu obukhulu. Amaphoyisa ke athi okwamanje angeke aphawule njengoba esaqhubeka nophenyo. Umphakathi ufuna izimpendulo.
Imeya yomkhandlu dolobha iGoli uKabelo Gwamanda uthi seqale ngokusemthethweni ukulungiswa komgwaqo uLilian Ngoyi owabe waziwa ngoBree Street. Ngontulikazi inyakenye kulomgwaqo kwaqhuma igesi ebizwa ngemathene eyabeke ingaphansi emathunjini omhlaba kwashona umuntu oyedwa kwalimala abangama48. Umkhandlu dolobha iGoli uthi seliqale ngokusemthethweni uhlelo lokulungiswa komgwaqo uLilian Ngoyi okwaqhuma kuwo igesi eyaziwa ngemethane emathunjini omhlaba nyakenye. Lolu hlelo kulindeleke ukuthi ludle izigidi eziyi196 zamarandi. In total, the city will be spending about 196 million specifically on professional fees as well as the construction cost of the project, and that includes the contingencies. Executive Mayor and MMC, I would want to repeat that the amount of 196 million should not be misconstrued. It includes all other services within that area. Kule mali kubekwe nezigidi eziyi13 zamarandi nokuyimali yokuhlangabezana nezindleko ezengeziwe. If there are additional considerations that are made by the city, we will undergo all the requirements legislatively so that we are able to attend to the additions that may be required. Obhekele ezokuthutha ehhovisi lemeya eGoli uKenny Kunene uthi akukho zivumelwano ezizokwenziwa ngasese abazozibekezelela. We are not going to have fly-by-nights and we are not going to allow it. So it must be very clear to those syndicates who come to projects and demand 30%, they will be dealt with decisively. Kulindeleke ukuthi lolu hlelo luphothulwe ngozibandlela walonyaka kanti sezimenyezelwe izinkampani zobunjiniyela ezizokwengamela ukulungiswa kabusha kwalomgwaqo. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo usale kahle.